Iyalibingelela ibandla elathengwa uJesu ngegazi, kalingaxakekile, lithi amen. Amen. Kuye kube nenkinga-ke, ingane uma ingenzelwanga usiko ivele kuye kunyangichama endlini. Haleluya. Ake ngishaye usiko, ukuthula ekhoveni, ukuthula kumnqini, ukuthula kumaphuphu. Shine Skova, shine. Shine Skova, shine. Ndiza ezimnqini, ndiza. Siyabonga kakhulu. Isihloko sami bengithi ngiyasiphatha sesishintshile msezana. Besithi ungamshiyi ubaba. Kodwa sesishintshe sithi nje esihlahleni. Ngizwise. Kodwa singawahamba nje amaround omuntu ukhulelele ukushiya. Uma sithi ungamshiyi ubaba. Baba nomunye ubaba ngokuveza kwezwi. Wawubaba njena wayenazo zonke izinto. Phansi komthunzi welanga kodwa kuvezwa nabafana ababili. Kulomncane uyitshela ukuthi meshona ubaba ngeke akuthole ifa. Wabona kungcono ukuthi acele ifa kubaba wakhe. Alibonge ivangeli. Nobaba wangahlupha wamnika ifa. Ngoba kwakungekho wrong ukuthi umfana acele ifa. Futhi kwakungekho wrong ukuthi ubaba umfana amnikeze ifa. Into ebe wrong umfana ushiya umnikazi wefa. Alibonge ivangeli. Kodwa yini into engiyithandayo? Manithi izwi lenkosi wayesehlala ney'ngulube bengasekho abangani, ngoba abangani ngesikhathi ungesenalutho bayakushiya. Uma esehlala ney'ngulube ko-automatically wayesenephunga ney'ngulube. Ayibonke igama lenkosi. Uma lithi izwi lenkosi kwathi sekusile wathi bangaka abaqashwa bakaba and umsazane wayehlakaniphile lo mfana. Uma ezoya kubaba akafuni ukuya njengendodana, ufuna ukuya njengesisebenzi. Imbangela yakho bomculo ukuthi uma ezoya njengesisebenzi, number 1 uzothola indawo yokuhlala, number 2 uzohola, number 3 uzohola. Ngoba ubanile mezobe njengendodana kungase kwenzeka angamukeleki. Nobaba uma eqhamuka uyambona noma engaseyena kahle, ngoba ungathi uyehleze buka la asithela khona, uthi noma ziyafana indodana yami. Akasho nokuthi akahamba ayogeza, umhaga nethuka. Ayibonke mele nkosi. Kanti ubamba indaba kaJesu, athi ubhale iBhayibheli, uJesu uke kuLazaru esefile, uthi nimbekephi? Bathi amantombazana inkinga insuku sezizini useyanuka. Bakhuluma kumnikazi wephunga ukuthi mase kufele kuphela iphunga. Angithi uJesu uzele emkhombeni wenkomo kunuka ubulongwe. Alibonke ibhakeni. Hayi benxe isikhathi. Asibukeniswe bazalwane. Sisonke. Isihloko sami esihlahleni ngizwizwe. Ofunda kahle akambula abaseRoma u8 uzobona unumber 18. Alibonke ivangeli. Mawusu bishop uyawufundela. Ya, akabonga. Ingakho bathi omama ukuzala ukuzelula. Kodwa bakhona abanye omama ongathi ukuzala kube kuyifinyeza. Akabonga uNkulunkulu. Ngenxa ukuthi ingane abayizele seyishiya amakhaya. Zawuhlala eflatini. Zabuya seziflat. Alibonga igama lenkosi. Ngizocela abaholi ikakhulukazi basemanzini amancane bamkhulekise uDlamini. Haleluya. Bazowafaka ama-CV. Angithi ngibuya khona. Haleluya. Uzokulahla unkosikazi womuntu bazombuza kudlamini. Angibonanga uma kabani edlula la. Umqindi. Funda mfethu. Roma 8 verse 18. Isihloko sithi abantwana bakaNkulunkulu bayakungena ebukhosini emva kwezinhlupheko. Ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa kithina. Ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Mfundisi, khuleka. Baba wethu, izwi lakho linamandla liyaphila. Izwi lakho Moya Oyingcwele kwakumnyama kwavela izwi lakho kwaba khona ukukhanya. Moya Oyingcwele nangumntwana wakho ukhuluma ngalo. Baba wethu makhulume wena akhulume inhliziyo yakho mese senza njengokusho kwezwi lakho kuze bephakade. Amen. Ungayeki ukuthandaza Dlamini. Dlamini. Ngoba impela sise Ngicela ungayeki mzalwane. Ngicela ungayeki. Ungayeki. Sisengashintsha. Uyakuba nomama nomyeni wakhe emshadweni babusiswa ngengane eyodwa yomfana. Alibonge igama lenkosi. Uma ekhula lo mfana wakhula waze wayofunda ongoye, washo ukuthi ubambe le vesi ethi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zakho. Uma seqedile sebuya, angithi khona lethiwa yini i-magic dance, nakhona ungoye bayenza, kanti kunontombazana athandana naye base bayayenza i-magic dance, automatically in brackets. Alibonge evangeli. Uma ethi uyafika ekhaya lo mama usesele yedwa, useyashona ubaba, uthi ingane yami angifuni ngize ngife engekho umakoti, kodwa khululeka, kukhona ingane esengikhulume nayo, kodwa uyasaba nakumtshela ukuthi kukhona nami esengiyitholile. Ubanjwa ukuthi nje umama akaphikiswa. Hawu, wayiletha ingane, kwacaca ukuthi ingane la ekhaya iyalala. Amen. Ngokuhamba kwesikhathi umfana wathola ucingo kuleya ntombazane, ngicela ukukubona. Uthi nomfana nami bengicela ukukubona. Uma sebebonana nale ntombazana ithi bengicela ukukutshela ukuthi sengikhulele. Awu wena ufuna ukungibonela? Uthi umfana bengizokutshela ukuthi uma usengitholele umakoti wena uzoba ngowesibili. Uthi ithi intombazane ekugcineni angikwazi ukungena esithenjini, ngizoyizala ingane yami ngizoyikhulisela. Uma kusenjalo esegane umfana washona uma wakhe wasala nomakoti, nale ngane yazala ingane yashona, ingane esala nogogo. Lala eThekwini kuthiwa ugogo kanti kahle kahle ukhulu. Kwasho ukuthi lokhulu uyayithanda impesheni, wathi akakwazi ukuthi impesheni yakhe izodliwa yile ngane inuyise wakhe. Wayithatha ingane wayisa kuyise wakhe, yafika ingane baholi kuba kumama ongazani nomdala wensuku, wafika wayihlukumeza ingane. Haleluya. Uma ingane ithi ilambile, lo mama ukhipha ukudla ebhodweni athi ayikhangeze ngesandla, akutshele esandleni ukudla. Iguqe ngamadolo ikudle njengenja. Athi umbhalo weBhayibheli ozoqoba ngabimpi abaqopha amanzi njengezinja. Kwahamba kwahamba izandla sezimahoroho. Kwathi ngelinye ilanga ingane isizwile ukuthi phansi kwesihlahla kwangcwatshwa ukhulu wayo. Uma isithi izwi ukuthi ilambile ngaphambi ukuthi le ngane iye kulo mama yahamba yaya esihlahleni yafika yaguqa esihlahleni yakhala yathi sephakathi nokukhala kwadamuka izwi phezulu esihlahleni lathi ungabe usakhathazeka zinhlupheko zesikhashana ikhala phansi kwesihlahla oke kwaqhamuka ugodo olwabetshela uJesu athi umbhalo weBhayibheli kunendoda eyayidedela abantu umuntu engafi nale ndoda yalandwa athi umbhalo weBhayibheli isolana lingaboni langanxenye nesandla sikakhona sishobene kanye nomlenze wakhona ushobene eyathi uma imgwaza kwaphuma igazi latshela isoqede ngabona Latsheleka laqeda yaluleka. Latsheleka laqeda waluleka. Waphenduka yona induna yekhulu yathi ngempela lo. Indodana. Alibonke ivangeli. Yabuya ingane. Yathi mama ngiphile. Wathi umama uyalwazi udaba. Yasho ingane yaguqa phansi. Yakhangeza. Uma ethi uyaphaka umama. Kwavele kwehla izulu lahlala phezu kwesandla lasusa ukushisa. Akabonga uNkulunkulu. Kwavuka indoda indaba indoda amadoda amathathu ayesesithandweni somlilo. UNebukadinezari eseyafaka phakathi ngehope yokuthi anifakanga ni 3 bathi impela uthi kodwa inkinga kunendodana yowesine ngoba nakhona nofesa masibuku 3 sibona ukukhona kukaNkulunkulu. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya ingcwele. Kodwa masibuka u-4 sibona ubukhona bukaJesu athi bantu nibabi noma nibathathu ngingoba ngowesine. Masibuka u-5 sibuka umusa kaNkulunkulu. Uma kuzala uMoses is a 500 bird, uma kuzala uDavida is a 500 bird, kanti undulela is a Jesus. Masibuka u-6 impi kaSathane akabongo namandla lehla izulu yakhangeza ingane yathi melithela ingane yavele yahle nangabe inayo inkinga uma iqeda ukudla ithi mangisuthanga waphinde wakhipha phansi ebhodweni still ingane angakulahla phansi and wamemeza umama kwenze njani namhlanje ukudla wangakulahla ithi ingane inkinga.